Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Uma ke ngithi uJesu Kristu inkosi ungasho ukuthi uyabusa. Sebebaningi sebengenile ngigcinile ukufundisa ngaleli gama. Ababingelela mangisho njalo bathi uyabusa. Ngicela ke sifundisaneke asisho ukuthi uyabusa. Ngoba uma ufunda basePhilip chapter 2 usuka kuverse 9 uya ku11 siyatshelwa ukuthi uNkulunkulu unikeza uJesu igama elingaphezulu kwamagama onke. Ngaleli igama amadola ayaguqa emhlabeni, ayaguqa ezulwini, ayaguqa ngaphansi komhlaba. Athi verse 11 nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu. Ngakho ke uma ngithi uJesu Kristu inkosi ngiguqisa imimoya, ngiguqisa amademoni, ngiguqisa abasezulwini, ngiguqisa abangaphansi komhlaba. Nawo ke wena mawuthi uyabusa kusho ukuthi kuzobalekela kuwena lezi zinto mangiziguqisi kakhulu amademoni eza kuwena. So nawe phendula uthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyazi ukuthi likhona ibandla elisho njalo okufike kuthiwe uKristu uyinkosi bathi uyabusa. Thina sisho ukuthi uKristu uyinkosi, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Vula basePhilip 2 verse 9 verse 11 uzothola lapho ukuthi libhalwe ngama capital letters kuthiwa uJesu Kristu uyinkosi. Abanye bathi uJesu uyinkosi, but izwi likubabiza amagama awu3 uJesu Kristu inkosi. Ungathi uJesu inkosi, ungasho futhi ukuthi uKristu inkosi. Endilula lento kodwa inzima kwabaningi. Khona abantu abadala ade bangena ekhaya lezwe qaleni ngonyaka nangonyaka odlule abasathi uJesu inkosi, bayahluleka uku-address abathi uJesu Kristu inkosi ngoba ngeke livele liphume leli gama kalula. Ngoba kunemimoya ngaphakathi kwakho elwa nokuthi ulikhiphe. Kahlehle mangizolibeka ngembaba nje onomoya kaNkulunkulu uyakwazi kalula ukuthatha uJesu Kristu inkosi. Ongenayo umoya kaNkulunkulu liyashisa leli gama akakwazi ukusho njalo. Ngisho ukuthi ukhulekela umuntu onamademoni mawuthi uJesu Kristu inkosi lisha lisheshe liphume konoma uzothi ngegama lika Jesu. Jesu Kristu inkosi ngesixhosa, uYesu Kristu inkosi ngesuthu, Kreste Yesu o Jesu Kreste kimurena. Jesu Kreste not Kristu. Jesu Kreste kimurena. Ngiyaxolisa lunzima lolimi lwesuthu, ngiyamthemba uNkulunkulu uzongisiza. Maduze nje sengizoshumayela besuthwini wozwa. Moya kaNkulunkulu uzongifundisa isizotho. Asidluleke lapho. So ke bengifundisa ngaleli igama. Ngiyacela ukuthi uma ungi-addressa uthi uJesu Kristu inkosi, usungibingelelile mawusho njalo, usungaxoxa ke konke okunye. Kodwa qala nje uthi uJesu Kristu inkosi, ungasho ukuthi ayibongwe. Ayibongwe ini? Kukhona nezwini ukuthi ayibongwe. Sikhuluma izwi la kusekhaya lezwi. Sikungasho ukuthi amen. Amen usho ukuthini? Uthi makube njalo. Number 2, amen igama lika Jesu. Funde lapha kwisambulo uzothola ukuthi amen igama lika Jesu. Kusho ukuthi amen. Kusho ukuthi ayibongwe ini? Ayibongwe ini? Ngigcina ningasasho. Asazi ukuthi yini leni nithi ayibongwe. Cha, uma uthe uJesu Kristu inkosi uyabongwa ngokusho njalo, udumo luye kuNkulunkulu ezulwini. Ayike angidluleke lapho, inhloso yami ngenkonzweni sengifundisileke ngalokho. Ngiyacela bazalwane sijwayele sithi uJesu Kristu inkosi. Ngisho ukhulela ingane yakhe igula mawusho njalo isikufa kuyabaleka. Nawe uqobo lakho mawusho ukuthi uJesu Kristu inkosi ukufa kuyabaleka. Ake sikhulumeke ngalento ekhona la, ukuhekwa kwezinamba. Ngiphatheka kabi mangibona inamba zenu zihekhiwe. And abaheki beyinamba badukela la kimi. Ngoba nifuna ukwenza le two-way verification password. Le two-way
le two step it's two step or two way angiyazi bizwa ngokuthini, kodwa sengifake kaningi ekhaya lezwi abantu abafuna ukuyenza, babambeka kalula laba bantu. Kukhona oheke inamba, I think it was last week, noma ngasakhumbula lonke amagama engiwashilo, kodwa ngamtshela ngathi yeka ukuheka inamba zabantu ngegama lika Jesu, ngikushaya ngompumputhe manje, iba impumputhe kusukela manje, uJesu Kristu inkosi, angimazi ukuthi kwenzakaleni kuyena. Uheke inamba zenu, njengamanje kunababili abaheke inamba zenu. Kuhekwe inamba kaMesis Zondi Sithole, angazi nami kokwenze njani, noma uMesis Zondi uMasithole, kodwa nje kubhalwe ku WhatsApp ukuthi Mesis Zondi Sithole waseHammersdale, nimtshele inamba yakhe ihekiwe. Bese kuzoba uMesis Celiwe Luthuli waseNtumeni eShowe, Mesis Celiwe Luthuli waseNtumeni eShowe. Ngibona ngani ukuthi bazihekile na? Bathi sanibona noma sawubona abesethule. Omunye ke naye labo ngisho ngivele ngithi ke mina uJesu Kristu inkosi. Lo ke walast week wasethi ngicela usizo lwakho. Asho ukuthi utheni noma ngidinga usizo lwakho. Ngase ngibona lona kayena wasekhaya lezwi uheke inamba yabantu. Asizinelalela la, awuyeke uheke inamba zabantu. Yeka nje uheke inamba zabantu. Now ke babili ke manje bangishaye ngosawubona nje sengizorekhoda lenkonzo, ngase ngibatshena athi yekani uheke inamba zabantu, uzonishaya uNkulunkulu, uzokushaya uNkulunkulu uzuyisona phela bengikhuluma naye nga11, uzuyisona wazalelwana. Yeke uheke inamba zabantu. Nani ukuthi yikho anifuni ukulalela. uNkulunkulu isono sokungalaleli sifana nesono sokubhula. Anifuni ukulalela, nginikezile i-two step verification code. Uma ungayazi ukuthi isebenza kanjani, hamba uye kwi-service provider yakho, ngaba MTN noma Vodacom noma Cell C noma ubani uyazi wena. Uyothi nansi into engithunyelwe egroupini, ngicela ningisize ngiyifake, bazokusiza. Lento isiza ukuthi inamba yakhe ingahekwa. Uzothi seyithathela umuntu inamba yakhe to download WhatsApp, bamfune le namba, bese le namba kayazi, so usesindile WhatsApp wakho. So ziyahekwa inamba zenu ngoba anifuni ukulalela. Anifuni ukulalela. Thathana amafoni enu uma ungazi ukuthi kwenziwa kanjani. Ake ngiphinde ngithi mhlawumbe uNkulunkulu uzongikhumbuza uma ngiqeda lenkonzo, nginithumelele lento. Thathana amafoni enu uma ungakwazi, uhambe uye kwabakwaziyo noma uye eVoda shop or MTN shop noma uCell C, uthi ngicela ningenzele lento. Ngithunyelele umfundisi wami egroupini. Bokuncoma bakutshela ukuthi uyakuthanda lo mfundisi ngoba uzobuvikela ifoni yakhe ingahekwa, abantu bangaceli izimali ngegama lakho bese beyashona bayalimala. Ngiyacela ke sizwane bazalwane. So abazalwane abawu2 Mesis Zondi Sithole waseHammersdale noMesis Celiwe Luthuli waseNtumeni, abamaziyo bamtshele ngoba nje manje kusamthinta kule namba yakhe ihekiwe. Lezi namba zabo zihekiwe. Ngiyabonga kakhulu. Angithandi ukuthi ngifake inamba ekhalezwe ukuthi le namba ihekiwe, le namba ihekiwe, ngoba vele nalo ihekile uphakathi egroupini. Ubazi kanjani abantu basegroupini? Kusho ukuthi uphakathi egroupini njengoba eheke inamba zabantu nje. So kuya ualert mase sesikhuluma kanje, kodwa kulungile ukukhuluma, kodwa angithandi ukuthi ngiqhamuke ngizofaka inamba ngithi le namba ihekiwe, le namba ihekiwe. Singakwenzi lokho. Kodwa mawukwazi ukukusho ukusizana, sizanane bazalwane, ngiyacela mina ngiyababamba ngoba bamazi uJesu Kristu inkosi, ngoba babelong egroupini. So bazongihlaba ngosawubona, abanye bayangihlabe ngohayi. Ayike asidlule lapho. Siye enkonzweni sekukuningi ngikukhulumile. Number 3, ngoba lezi zinto ziwu3 ke. Number 1 ngikhulume ngane angisazi. Number 2 ngikhuluma ngokuhekwa kwenombolo. Number 3 ngathi ngolesine ngiqeda sesiyoze sihlangane kule ngosi ngomsombuluko. Kusho ukuthi ngakhuluma iphutha, ngiyaxolisa ngoba ngomsombuluko izolo benginomhlangano kunama branch awu2 abela kunodaba besilixoxa. Ngicabange ukuthi izosheshela ukuphele, alwangaphela kwaze kwaba late. So mase ku late ke ngaphuthuma ke ngathandaza Nkosi ngibanike ini ngoba ngisakwazi ukurecord inkonzo bebesekhona ke futhi.
ayike ngase ngifaka le nkonzo engifakile kaMoya oNgcwele lapho sasixoxa khona noMesisi Mthetho kaMajola emsakazweni iKwezi. Na ku YouTube ke sifakiwe seyikhona banikeze nabanye nibacele basubscribe. Ngichaza lapho uMoya oNgcwele kodwa ngokwemibuzo engangibuzwa yona ngaleso sikhathi. Ngethemba nithokozile kakhulu noma ke ayabekha sebeba comment ababonga bancoma angazi ke kodwa nje ke ileyo ngxoxo enginifakele yona ngixolise kakhulu ngathembisa ngathi ngizobe nginani bengingenani izolo ngiyacela ningithethelele. Sesinani ke manje kufanele siqhubeke nenkonzo yethu edlulile. Ngibonge kakhulu inkonzo zabasha ngiyabonga. Ngiphinde ngixolise kuma group awu4 khona ama group awu4 group number 5 7 8 and 9 kodwa sengilungisile iphutha ngisizo omunye umzalwane wathi esikhundleni senkonzo number 6 wena uthumela imemezelo kase ngwachecka ke onke ama group ngathola group 5 7 8 9 engathumela imemezelo esikhundleni senkonzo number 6. Angazi noma uPaulo ukuthi anilaleli yini ngoba lama ama group akekho ke wa complain. Na kuyo lo complain ekhona complain umuntu oyedwa ukuthi bonke abanye banelisekile ukuthi ubufakazi buyinkonzo awu ebakithi and ubufakazi bangayizolo yini ningabonanga ukuthi ubufakazi bangayizolo yini ningithuse njengathi inkonzane ilaleli especially group 5 7 8 9 shothi azilalelwe inkonzo laba abanye bazophunyuka ngoba bathola ku right nina bekufanele nireport reporter ke umntwana oreportile ngokukhulu ukuzithoba ubaba ngiyacabanga ukuthi kwenzeka iphutha wasithumelela ubufakazi esikhundleni senkonzo number 6. Ngiyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu akubusise ngase ngiyachecka from group 1 ngawufika ku 10 ngathothi lama group abethole ubufakazi esikhundleni senkonzo group number 5 7 8 9 ubufakazi ngokubheka ama minutes asisondelene kakhulu nawe enkonzo ukuthi ngadideka. Ngiyaxolisa kakhulu asidluleke lapho. Ngibonga uNkulunkulu ngoba inkonzo ya number 6 yayipowerful kakhulu ikhuluma ngosizi noma ngesikhashanyana esisihlala emhlabeni ichaza leyo nto. So that was very powerful. uNkulunkulu akaye kwambulile sathola ukuthi siphila less than 2 hours ngokwasezulwini siphila less than 2 hours umuntu ebeseno 65 years ngokwasemhlabeni. So ke ungakayilaleli ilalele inkonzo ibinamandla kakhulu iyenza sisidele isono ubona ukuthi ngempela kusizana kuyithokozisa isikhashana esonweni. U2 hours bakithi u2 hours ayi asidluleke lapho siqhubeke nenkonzo yethu siqhubeka ke nomkhuleko wenkosi yethu Jesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabakholwayo. Ngenxa ke ukuthi ke noma ngemsombuluko kodwa siyaqala sifuna si refresh umqondo yabantu abanye bangenile angilungise le ndaba angazi noma ngiright uma ngisho noma ngiyeke yabantu abaphumayo. Ngibuka mina ukuthi bazalwane anibatshela abantu ukuthi ngama Sunday noma ngenkonzo enkulu manibafaka kuba nama VN amaningi ubufakazi wendumiso inkonzo kuba nama VN amaningi. Don't baqoshwa ama VN abantu angazi inkinga yenzekile mhla ka16 u16 bungumsombuluko mhla ka16 kuzosa kuba umsombuluko ukuthi abantu abaphume ngeweekend bawu30 abantu abaphume ngeweekend letha abantu abawu9 kuphela only 9 kusho ukuthi kwashoda 21 washoda sanomgodi ka21. Namhlanje ekseni mhla ka17 kuphuma abantu abawu17 kwangena abantu abawu16 uma ngibale kahle kwashoda abantu kuphuma 17 kwangena 16 shothi kwashoda 1 lo 1 waedeka kuloya 21 total kwashoda 22 kusho ukuthi sisemgodini ngabantu abawu22 kusho ukuthi manje ningaletha abantu abawu22 nina sizobe on par bebe bengalindileke abantu bephuma
kushuthi ngamagama nje roughly asibe sithi sidinga udabisho lo-22 ukuze sikhule. Njengamanje sisemgodini ngo-22. Abantu abaphumile in 2 days bawu-38. No, ngikhuluma iphutha. 30 plus 17 bawu-47. Abantu abaphumile ey'nsukwini ezimbili 47. Abantu abangenile ey'nsukwini ey'mbili bawu-23. 23. Kusho ukuthi less than half ngomuntu oyedwa. Ayike sidinga ukusebenza-ke thina esisebenzayo, niyazazi khona ababizela ukuletha abantu la. Inkonzo yakho ibizelwe ozothola umqhele ngayo. Iyeke-ke uzozibonela wena ufika uthini ezulwini. Hayi uzofika uthini ezulwini. uNkulunkulu ngakunika ikhono nokulanda abantu nokuthi bachazele. Kukhona abantu isimanga lesi abawu-100% bafaka abantu akuphumi ngisho yedwa ngoba benze njani babachazelile. Khona abantu abafake over 100 wabantu akaze kuphume ngisho yedwa kulo 100 awufakile. Khona abantu abafake ngaphansi kuka 100 baphumile. Mhlambe ngiyenza example la ngisho ukuthi ama figures are right. Uthola ukuthi mhlawumbe umuntu ufake 60, 55 is gone, usele no 5. 55 is gone. Ngize ngithuka ukuthi abatshela lo muntu laba nongivela thatha amagama nje awagaxela. Thatha amagama nje bathuka abantu angazi ngempela. Kodwa okukhulu bachazela abantu, ungabarobhi, ungabafaka abantu bengazi. Khuluma nabo. Bheka inamba, uyibhekisisa inamba. Uma bekungenzeka, qale WhatsApp anenodwa ngale namba. Ngoba abanye balahleka ngokuthi ubhala inamba wrong. Udina ungasayilungisanga. Inamba wrong. So ngiyacela qalani WhatsApp ubone ukuthi kuyasebenza konke ku right bese uyakuletha. Ubachazela abantu ngama weekend einkonzweni kakhulu mangiphumile. Khona abantu abafakazayo baningi bayafakaza. Khona ababonga ubufakazi, kuyingelela befundisi, maningi ama-VN abantu abakwazi lokho. So uma ubona ama-VN eqedela asuso kungcono ungaze kawavuli kuzokusiza lokho ngoba ukuphuma kwakho uhamba. Angazi mina ukuthi uyothini uNkulunkulu. Nginithumelela ivoice note ecacisayo ukuthi lo msebenzi akusiwona wami. Ube worried umuntu obefuna ukuze enkonzweni zabasha. Bengitsheliweke ngaye ukuthi uzoza kanjani. Kanti uzophazamiseka. Ngazi uphazanyiswe yini, angithanda ukungena lapho. Kodwa uthema worried ephazamiseka uNkulunkulu wamvezela iphupho umbono. Niwuzwile ukuthi amandla akhona entabeni kulabo abazobefikile ayafana nse namandla akhona ku WhatsApp nazo bakhona ku YouTube. Depend ukuthi umuntu ulalela kuphi, but konke kuyafana. Uhambile kuyafana. Ngoba uthi group yakhe le, WhatsApp wakhe lo, YouTube wakhe lo. Lezi inkonzo lezi ezilapha amandla ayafana. That is a confirmation ukuthi lento engihlale ngisho khona indoda engigibele. Andinalo igama ukuthi ayinalo uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu ingonyama yesizwe sakaJuda. uJesu Kristu oyindodana kaNkulunkulu ophilayo. So uyena owathi angenza ibandla. Uyena owathi angenza igroup. And uyena othi angene ku YouTube. So ke ziphethwe uyena lezi zinto. So umuntu olwa nami ngalezi zinto noma ofaka ama-emoji ngenkani akalwi nami. Yazi khona edabukisa khona abantu abazosha esihogweni bashela ama-emoji. Yazi lento ubala kanje bashe banqonqe bashe inguna phakade ngoba wafaka ama-emoji la. Akafuni ukuzwa makuthiwa kawayeke. Ayike angidlulise ngikhulume kakhulu, sibheke ku 20 minutes ngikhuluma lezi zinto. Hayi inkonzo isazongena ngeke ngiyeke lokhu kodwa bekusemqoka nakho. uJesu Kristu inkosi ake sithandaze. Baba egameni lika Jesu ophilayo siyazithoba uNkulunkulu wethu nomusa siza kuwe. Ngiyathandaza ngiyacela ukuba ube kanye nathi Nkosi ngezwi lakho ngomoya wakho ingcwele ucacise. Ngiyakhuleka egameni lika Jesu ophilayo
uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike baba uNsibande sesiyaqhubeka. Sifundeke John chapter 17 verse 1 siya ku verse 8. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokho iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphebona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade ilokhu kuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Verse number 4. Ngikukhazimulisile emhlabeni ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabibikho. Verse number 6. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Babe ngabakho wangipha bona baligcinile izwi lakho. Verse number 7. Sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe. Verse number 8. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona, bawamukela, bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Verse number 9. Siqala yena manje. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe kepha labo ngiphe bona ngokuba bengabakho. Verse number 10. Konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami, ngikhazimulisiwe kubona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Siwabukeke lamavesi uverse 8 kancane ngoba sigcine kuyena mangaphazami. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. uJohn chapter 17 lo umkhuleko wenkosi uJesu siqale kuverse 1 sikuverse 8. Amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Amazwi awukuphila. Amazwi enkosi ayaphilisa. Umphefumulo wethu ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwalawo mazwi. Ingakho uNkosi uJesu wathi ngiyisinkwa sokuphila. John chapter 6 verse 35. Wathi ngiyisinkwa sokuphila. Isinkwa sokuphila ngani? Ngamazwi wakhe athi uPetru, Nkosi sizoyapi ngoba amazwi okuphila kuwena. Mangikhuthaze ukuthi abazalwana bajwayele ukufunda iBhayibheli. Ungalifundiswa kwenovel, uthandaze, umcela uNkulunkulu akhulume nawe, ambule izinto ngawe noma kuwe. Kodwa lijwayele nje iBhayibheli, ungalali ungalifundanga iBhayibheli. Malingashoni ilanga ungalifundanga iBhayibheli. Zonke insuku funda izwi ozolala ulizwile, ulala uwondlile umphefumulo wakho ukuze uphile. Zonke insuku makuba uthandazile, uvuka ekseni, uthandazile ulala, wathandaza phakathi nesithuba noma ikangaki, kakhulu uma usufunda iBhayibheli wethandaze. Kusho ukuthi nje masikakubeka roughly, akufanele kube khona umzalwane elishona ilanga lala engathandazanga kathathu. Uthandazile uvuka, uthandazile ufunda izwi, uthandazile usulala. Okungenani ayifuneki imkhuleke less than 3. Ukubiza igama lenkosi uJesu ngeke ngikubale. Ulibiza kaningi noma kangaki uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Yabona njengoba ngisho nje amadimoni ayabaleka ayasha. Kungekubaleka kuphela nokuguqa ayaguqa ayakhothama. Ezulwini ingelosi ziyakhothama, zikhothamela uJesu uqobo lwakhe uphambi kwazo. Bangibiza leli gama ngila emhlabeni. Esihogweni basha kakhulu, bakhothame baguqe mangithi uJesu Kristu inkosi. Amandla anikwe leli gama. Njoba linikwe thina amandla esiwanikeziwe, isikhali esinzima ngendlela emangalisayo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Inkazimulo udumo luya kuNkulunkulu Baba. Aluyi kuJesu sithi uyinkosi. Udumo kodwa luya kuBaba. Yena unika uJesu amandla. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona, bawemukela.
nayinto uyalamukela inizwi. Njengoba ngikhuluma izwi nje uyalamukela yini noma uyacomplain noma uyagxeka. Khululeka-ke uma ucomplain ugxeka ugxeki mina. Ugxeka lo ngigibele. Mina anginankinga nalutho mina ngisho lokho okuthiwa ngikusho. Lamukela izwi lenkosi likuphilise. Uthi uJesu ngime eminyango ngiyanqonqotha. Othandayo uzovula ngingene ngidle naye ngihlale naye. Ongafuna akayeke but liyeza usuku. Hey madoda, funda uMalaki 4 verse 1. Luyeza usuku. Usabhamba namhlanje. Ubhampela umdali wakho. Uyaqhosha. Hey bakithi, ungazi kufana nokungaboni. Bawamukela bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Uyakholwa ukuthi uJesu uthunywe uNkulunkulu Baba. Uyakholwa ukuthi uJesu wavela kuNkulunkulu Baba na. Verse number 9. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe kepha labo ongiphe bona ukuba bengabakho. Labo inkosi uJesu ebaphiwe bangabakabani? BangabakaNkulunkulu Baba. Uthi uyabakhulekela. Uthini lapha kuJohn chapter 6 verse 44? Akakho ngeza kimi uma uBaba ongithumileyo engamdonsi. Amazwi kaJesu ekhuluma ehamba emhlabeni. Mina-ke ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. So abantu basindiswa ngoba bedonswe inkosi uNkulunkulu Jehova Sebawothi. Wabadonsela indodana yakhe okwayo yona ukubavusa ngomhla wokuphela. Siyovuswa inkosi uJesu. Kodwa silethwa ubani kuJesu? Silethwa uBaba. Aphinde uJesu abendlela neqiniso asise kuBaba sesihlanzekile. uBaba usidonsa singcolile asise endodaneni yakhe. Indodana isigeze ngegazi layo ibisisihola isiphindise kuBaba. Yazi yamnandi le ndaba. So yikho ke ethi bakholwa ukuthi wangithuma. Ngiyabakhulekela bona, ngikhulekela izwe kepha labo ngiphe bona ngokuba bengabakho. Laba bantu ungiphile bona uNkulunkulu Baba ngoba bengabakho. So kusho ukuthi khombisa lokhu bunye ukuthi uNkulunkulu Baba noNkulunkulu Indodana bamunye. So ke uNkulunkulu Baba upha abantu indodana. Indodana aware ukuthi labo ngiphe bona bakho vele. Kodwa thina siyazi le nto leyo. Indaba singayazi. Shonelwa ingane yakhala. Uzothi uNkulunkulu akekho. Wake waqhamuka wakutshente yakho lengane. Ngoba kusho thina sathi ingane yakho. Akakazi uNkulunkulu athi ingane yakho. Kusho thina sathi uthola indodana, uthola indodakazi, uzela usibani bani. Akakazi asho uNkulunkulu. Manje uzoziqhamuka ukuthi akekho nje. Uke wakuphani lengane. Uke wakuphani laba abazali. Ukuphile ukwamuzwa ayishwetha abazali bakho. Kusho thina emhlabeni sathi abazali bakho. Kusho thina emhlabeni sikutshelwe ingane ethi ngubaba wakho mina, nguma wakho mina. Akakazi uNkulunkulu akusho lokho. So angasise kumsola ke mase yilandela abantu bakhe abadalile kade sitshelekile thina. Ngakho ke ukhulekela ke laba abanikezwe uBaba ngoba bebevele bengabakhe uBaba. Uyabakhulekela ukuthi angalahlekelwa noyedwa. Sikhulekelwe bazalwane. Ekukhulekelweni kwethu masihlaleni. Sihlale kuNkosini yethu uJesu. Noma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Ngoba wazi ukuthi uzobuya nini ilanda ibandla. Angabuya namhlanje. Angabuya ebusuku namhlanje. Angabuya kusasa. Angabuya ngo-2030. Kodwa iqiniso lithi uzobuya. Uyasibekezelela kuba kungabhubhi namunye. Ake sibambe la ngokugcina kwenkosi. Umivuma kusasa sizoqhubeka verse 9 and 10. Ake siguqe sikhuleke. Baba ngcwele, baba olungileyo, izwi lakho liyaphila linamandla. Siyabonga Nkosi ngalo babiyela abantwana bakho balondoloze, balizwe, balenze, balamukele uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, sebenzisana imikhuleko le abagulayo
abanenkinga abafuna imisebenzi noma ngabe unani khuleko umhla ka18 May umkhuleko wabaseRoma 10 verse 9 leyo mkhuleko ehamba phambili enamandla isingalandela nje neminye nokuthi ke imkhuleko yasekhaya ezinegama akuphelele into oqhamuka ukuthi umuntu akene ngipheni imkhuleko cha asinayo imkhuleko kodwa sinomkhuleko nomkhuleko onegama. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele usetshisa lenkonzo. Siyambonga uNkulunkulu. Babunze bandi yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.